Sanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Isikhulumi sethu namhlanje umfowethu uMlondi Jula ozobe ekhuluma ecaphuna encwadini kaJohn chapter number 3 ivesi lika 19. Mangibingelele abazalwane nabalaleli bale nkundla le Amandla Ensindiso podcast. Kuyintokozo bazalwane ukuthi ngishare kanye nani izwi kaNkuluNkulu elitholakala encwadini kaJohn isahluko sesithathu ivesi lika 19. La khona kufundeka kanje: ukwahlulela kuyilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya ngokuba imisebenzi yabo imibi. Lana ke bazalwane, lawa amazwi akhulunywa inkosi yethu uJesu Kristu kwinkulumo eyayiphakathi kwakhe naloyo owayeyisikhulu sabaJuda ewumfarisi ogama lakhe uNikodimo. Mawufunda kusukela kwivesi lokuqala lalesi sahluko, uyathola ukuthi le ndoda yeza kuJesu ngasese. uJesu washumayela ivangeli kuyo le ndoda, eyitshelwa ngokuzalwa kabusha. Mangingacaphuna nje amanye amazwi uJesu owawasho kuyo le ndoda wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa kabusha angewubone umbuso kaNkuluNkulu. Leli qiniso uJesu wayelisho kule ndoda ilona qiniso nathi ekumele siligcizelele kubantu, ngoba abantu abaningi banomqondo engelona iqiniso ngombuso kaNkuluNkulu. Bacabanga ukuthi wonke umuntu nje uzelwe uNkulunkulu, ngakho uma efa uya ezulwini. Kanti akunjalo. Uthi uJesu cha, kumele kube khona ukuzalwa kabusha. Uzalwe ngokuzalwa komoya, ngokushunyayezwa izwi kaNkuluNkulu, kube ukuguqulwa kwenhliziyo. uNikodimo uma uJesu esho lamazwi amdida kakhulu, okuyikona-ke okwenza ukuthi uJesu anabe kakhulu ngalezi ndaba ayitshela uNikodimo, okwenza uJesu ukuthi aqhubeke nokuchaza, ezama ukumvezela ukuthi uthini ngalento ayishoyo. Uma uJesu eqhubeka enaba, waze wafika la eveza khona uthando lukaNkuluNkulu ngokuthumela indodana yakhe emhlabeni olahlekile, umhlaba ogcwele ubumnyama ngenxa yesono. Wamthumela ukuze alethe ukukhanya, ukuba yilona lowo okholwa uye eyophuma ebumnyameni abe sekukhanyeni, engabe safa kodwa abe nokuphila okuyingunaphakade. Lezi indaba ezimnandi kubantu, indaba ezimnandi kubantu abaphilayo emhlabeni, ukuthi uJesu Kristu uzile emhlabeni engukukhanya, elethe ukuxolelana phakathi kaNkuluNkulu nabantu. Mawehla-ke naye uJesu eloke ekhuluma naye uNikodimo, emvezela ivangeli, emvezela iqiniso ngaye uJesu uqobo, uze ufike kuvesi 19 la khona lithi okholwa uJesu akahlulelwa, kodwa ongakholwa kuye usahlulelwe. Wahlulelwe ngoba engakholwanga egameni lendodana kaNkuluNkulu. Kungani ahlulelwe? Uvesi 19 lo siwufundile uyasivezela uthi ukwahlulelwa kuyilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya ngokuba imisebenzi yabo imibi. Uzile uJesu, washumayela iqiniso, waphila impilo engcwele, enza imisebenzi yamandla, kodwa noma kunjalo abantu abamthandanga uJesu. Mangingacaphuna nje kweyindawana ezimbalwa la khona sibona uJesu engathandwa abantu noma elethe ukukhanya, kodwa abantu bekhetha ubumnyama bengamfuni uJesu. Singabuka nje incwadi kaMateyu isahluko 8 ivesi lika 34. uJesu ke wafika
laphaya ezweni lamaGadara wakhipha amadimoni owafaka ey'ngulubeni. Kuthiwa lapho kabelusi bezingulube bazisa umuzi wonke ngalezo y'ndaba. Lithi-ke iBhayibheli abahlali beza bemhlangabeza uJesu bamncenga ukuba amuke emikhawulweni yasemakubo. uJesu lana uze kubo uzobashumayeza ivangeli. Ulethe ukukhanya. uJesu lana usanda kukhulula indoda ebekade ibanjwa amadimoni. Kodwa noma kunjalo abantu bathini? Bathi uJesu akahambe, bathi akamuke, abamfuni endaweni yangakubo. Akusona sodwa lesi sigameko. Noma ufunda incwadi kaMarko isahluko 6 ivesi lesi-3, sithola uJesu edelelwa ezweni lakubo eNazaretha. Lithi iBhayibheli wayefundisa khona emasinagogeni. And mawufunda ivesi lesi-3 lithi iBhayibheli bathi lo akusiye umbazi indodana kaMariya nomfowabo kaJakobe noJosefa noJuda noSimoni na? Nodadewabo abakho yini lapha kithi na? Lithi iBhayibheli base bekhubeka ngaye. Uverse number 4 wathi uJesu wayesethi kubo uJesu umprofeti kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo nasezihlotsheni nasendlini yakwabo. Lithi iBhayibheli uJesu lapha akazange enze ngisho nowodwa umsebenzi wamandla ngaphandle kokuthi abeke izandla phezu kwabagulayo abayingcosana. And lithi iBhayibheli uJesu wamangala ngokungakholwa kwabo. Niyibona ke lento? uJesu uzile la, ulethe ukukhanya, ushumayela indaba ezimnandi, kodwa abantu bakubo abamamukeli ngale ndlela yokuthi uJesu waze wamangala ngokungakholwa kwabo. Ziningi igameko engingazibalula la khona inkosi yethu yayingafunwa abantu, kakhulukazi kulaba bendlu yakubo. Ngisho nangesikhathi sabapostoli uJesu esengasekho emhlabeni, sekuyisikhathi sabapostoli, abapostoli kuyibona abashumayela ivangeli. Abantu bebengakwamukeli ukukhanya. Abapostoli bebengena bephindelela ejele. Hayi ngoba benze ukubi, hayi ngoba kunomthetho abawuphulile, kodwa kwakungenxa yokushumayela ukukhanya. Ngisho nakubaFarisi uqobo babengafuni ukuthi abapostoli bashumayele ngaleli qiniso, bashumayele ngokukhanya. Abantu nje siyabona nangesikhathi sabapostoli, siyabona masifunda incwadi yezenzo ukuthi abantu bebelokhu bengakufuni ukukhanya, bebelokhu abantu bekhetha ubumnyama, bebelokhu abantu bengalifuni iqiniso, bebelokhu abantu bengalifuni iqiniso. Ngisho noma sifunda umlando webandla uzothola ukuthi kunezigameko eziningi zokubulawa kwabazalwane ngenxa yokushumayela ukukhanya. Ngakho ke siyabona ukuthi lento yokuthi abantu bangakufuni ukukhanya yinkinga endala. Ingenxa yemvelo ekubo abantu. Bathanda ubumnyama, bathanda isono sabo, abafuni ukuza kuKristu. Mawufunda incwadi kaJohane isahluko sesi-3 ivesi lika-20 lithi ngokuba yilowo nalowo owenza okubi uzonda ukukhanya, akeze ekukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasolwa. Bonke laba abangamfuni uJesu ingoba bayakuzonda ukukhanya. Bayamzonda uJesu ngoba bathanda imisebenzi yabo emibi, bathanda izono zabo. Noma uNkulunkulu eyenzile indlela yokuthi bakhululwe ebumnyameni, kodwa bona basafuna bona ubumnyama lobo. Ngisho Isaya uJesu engakafiki kwiTestament elidala, uIsaya lento meyibona lento, eyibona lento. Uthi mekhuluma ngoJesu kuvesi lesibili uthi abantu abahamba ebumnyameni babona ukukhanya okukhulu, abahlezi ezweni lethunzi lokufa ukukhanya kuyabakhanyisela. Incwadi kaJohane isahluko sokuqala ivesi lika-4 ithi ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu,
ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. uJesu lona iBhayibheli limchaza njengokukhanya, limchaza njengokuphila, kodwa abantu abakwamukeli ukukhanya, abakwamukeli ukuphila ngenxa yani, ngenxa yemvelo yabo ethanda ubumnyama. Ivesi lika-19 kuya ku-21 leli esilifundile, ila khona esithola isahlulelo salabo abangafuni ukukholwa. Leli vesi lisibonisa indlela uNkulunkulu ayokukhipha ngayo isahlulelo kulabo abangafunanga ukukhanya. Lokwahlulelwa lokhu kuwumphumela okungakholwa, kuwumphumela wokunqaba ukukhanya okungoKristu. Mawufunda uvesi 18 siyatshela ukuthi kukhona vele abaphika ukukhanya okunguKristu, abanenkani. Uvesi 19 usuveza ke ukuthi akuzukuphela nje kanjalo, akuzukuphela nje ekuthenini labantu laba abanqabile ukukhanya, labantu abamfunanga uJesu, noma ngabe sesimshumayela kangakanani, noma ngabe sesibatshela kangakanani ngendaba ezimnandi. Angeke nje kuphele lapha ekuthenini abalamukelanga iqiniso, abakwamukelanga ukukhanya, kodwa sikhona isigwebo phezukwabo, kukhona ukwahlulelwa phezukwabo. uJesu yena osho lamazwi, ukhuluma noNikodimi, uyosho lamazwi. Ngamanye amagama uNkulunkulu uqobo lwakhe uyena okukhipha lesi sigwebo. Lokwahlulelwa ilokhu ukuthi ukukhanya sekufikile emhlabeni, futhi abantu abakufuni lokukhanya. Ngisho sekukhona, ngisho iqiniso selishunyayelwa, siyabatshela abantu, hayibo, nangu uJesu uzonikhipha ebumnyameni, nangu uJesu uzonikhipha esonweni, kodwa still abantu babambelela ebumnyameni, still abantu babambelela esonweni sabo, bathanda ubumnyama noma ukukhanya sekukhona. Mawufunda amavesi angenhla, kakhulukazi ivesi lika-16, uzwa amavesi amnandi, amavesi anomusa kakhulu, ekhuluma ngothando likaNkulunkulu alivezile ngomhlatshelo wendodana yakhe. Kodwa mase wehla ezansi usufunda lamavesi lawo esisanda kwafunda u-19, sibona uJesu eveza ukuthi ukunqaba lo mhlatshelo kunokwahlulela okuqinisekileyo. Leli iqiniso bazalwane, leli iqiniso elibalekile mayelana nalabo abangakholwa. Iqiniso leli ekumele balazi abangakholwa, ngenxa yokuthi iNkosi izile, ngenxa yokuthi bashunyeziwe, balizwile izwi, bayazi ngeqiniso liuJesu, lifikile endlebeni zabo, kodwa babambelela esonweni sabo, bahlala ebumnyameni. Futhi thina uma sicabanga ngesono noma uma sicabanga ngabantu abathanda ubumnyama nabathanda isono, sisuke sicabange mhlawumbe ngesono esibi kakhulu njengokubulala, kanti nje ukungamvumi uJesu njengeNkosi nomsindisi, ukungazivumi wena njengesoni esidinga umsindisi owuJesu, kwanele ukuthumela impilo yakho ekwahlulelweni. Kwanele ekuthumeleni impilo yakho ekwahluleleni okuyingunaphakade. Lokho nje kukodwa kuyisono esifanelwe ukugwetshwa phambi kukaNkulunkulu. Nali iqiniso mlaleli. Nali iqiniso mlaleli wamandla ensindiso podcast. Iqiniso lokuqala ileli lokuthi yebo, uNkulunkulu ukuthandile, waletha indodana yakhe ukuthi izoba ukukhanya empilweni yakho, izoba ukukhanya empilweni yakho yobumnyama. Lezo indaba ezinhle futhi iqiniso lelo. Mawuzamukela uba nokuphila okuyingunaphakade, uba nokuxolelana noNkulunkulu. Kodwa nali iqiniso lesibili, ilelo lokuthi uma futhi ukhetha ukuhlala ebumnyameni, uma uthanda ukuhlala esonweni sakho, noma usuzwile ngokukhanya, noma usuzwile
ngoKristu Jesu, usuzwile ngokukhanya okunguKristu, wena ubhekene ngqo nokwahlulelwa kaNkulunkulu, ukulahlwa kuphezu kwakho. Siyabonga kakhulu ngokuthi nisiphe indlebe. Sibonge kakhulu nakumfowethu othatha isikhathi sakhe ngokuthi azosikhonza namhlanje. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku-YouTube naku-Spotify, Amandla Ensindiso Podcast. Ngiphinde, Amandla Ensindiso Podcast. Siyabonga.